Emakhosini Camagu Lisedi Lihanya. Umme Onika, Umhlambululi. Please don't forget to like and subscribe. Uma ubuka I-video yami, please kuyabe khona ama-adverts, cala uyeke ize iphele and then ubukele. Isikhanyiso ngangipha sona leso, ungakhiphanga lutho epokotweni lakho. Kanti kunabo things nasesayidini uma ufuna ukungikhanyisela ukuthi hayibo ushaye khona ushaye mina ungivuselele ne cold drink uyakhona ukuthi thanks nga something. Emakhosini akuyokhanya. Ngizokhuluma ngeyiphiwo ezahlukahlukene. You know this one ibambe abantu abaningi kakhulu abantu abaphila impilo kamoya. Ngizokhuluma ngendaba yabaprofeti. Now si different singabaprofeti bathini abelaphi bendabuko abafundisi. Kungani ngisho njalo? Ngizokhuluma ngendaba yesiwasho. Yabona ngumuntu wamanzi umhlambululi. Kodwa ngikhula bengizama mina by all means. Yabona once ngingacala ngithenga isiwasho eshop, into zami ziyawa. Yabona once ngingaqala nje ngithi nje ngithenga isiwasho, angikhumbuli kwaba nesiwasho esingisebenzelayo. Ngabe ngiyazwakala? Yabona isiwasho as South African ezintweni zakamoya. Uma sikhuluma ngesiwasho, I know exactly ukuthi sikhuluma ngento esiyazi ukuthi ipure. Uyithole shop bese ufika uzigeze ngayo. Ithi isimangaliso isiwasho senhlanhla azange zangisebenzela, instead bezingilethela umzimba boluma kakhulu. Ayizange ke ngilungele. So na ngizokhuluma nabantu ukuthi ungadideki makube ufana nami. Kukhona abantu abanezingelosi ezizenzelayo iwasho. Isiwasho awusitholi kuphela anything encedayo umuntu mawumupha ukuthi afuthe agabe ageze ozenzele yona isiwasho. Masikhuluma ngevinika, ivinika isiwasho. Angithi manje the difference yevinika, ivinika it's meant for food whatever it, but mawuzothatha ivinika uyaphiwa ngamaphupho isiwasho ekufanele kusenze. Ubone bakuphi bay leaf, bakuphe mixed herbs, ngaleso sikhathi spice. Uphiwe nje ukuthi hayi sicela I olive oil. Uzibuza ukuthi kanjani. Isiwasho sakho kuthiwe hey yazi inzulu lento, kodwa ngifuna ukuthi ungi-understand ukuze uzoyi-understanda kahle. Ngoba abaprofiti bamanje ubuprofite benu nenzisa abantu ngesports store. Nifaka abantu amabhafu, abantu abanayingelosi zamapostoli, abanayingelosi zaseziyoni, baneyingelosi zezimpande zakubo. Ngoba ugogo wakhe ubekhonza, ugogo wakhe uchamuka njengesithunywa, then uzoyenzisa insebenzo zani. Uyabona ukungalaleli umoya, ungalaleli ama guides akho, niba yinkinga ngoba nicamba amanga ukuthi nineziphiwo. So uyaye uphuphiswe kuthiwa icoke yecoke yezokhipha ebumnyameni. Kuthiwe iSprite yiso esizoqinisa umshado wakho. Ngaleso sikhathi sokhiphe 30,000 ukuthi lo mshado bawubambe. Ukuthi ingane yakho nje ilunga ibe right, ngithi ngizela inhlabathi. Kuthi ingane yakho ngizosusa lemimoya. Nangizwa ngithini? Kukhona inyanga namhlanje ebuye ephehlweni thiwa inyanga. Akusigedla inyanga lo muntu.
namhlanje akazi imithi nje njengoba nimgceka ukuthi akazi kwa impande nimgceka ngithi umithi yamsha akaziyenzi le spirit anaso sikwazi ukukhuluma nedlozi kuphela idlozi lisho ukuthi hayi sicela usilungisele ngomsebenzi onje sicela ushwele kushweleziwe entweni ezinje sicela into isicela imbuzi sicela ini ukwazi nokho andeke ebunyangeni yabona sikhuluma ngesigora ke senyanga ke yabona uma uthi unedlozi uyinyanga ukwazi ukukhuluma nedlozi salute kodwa uma uyinyanga yemithi then yes uyinyanga asinamona kodwa inyanga enkulu yilezo kupha umuthi o right uma elalela ini idlozi lakho I-connection between wena nedlozi lakho it's very important. Uyinyanga umprofeti. Ngoba bona laba abahlambululi bona abahloli yibona abakutshelayo ukuthi lo muntu lo uma unga buyele ekhaya kuyohlanjululwa leli khaya sizokwazi ukungena kukhulunywa izinto ezinjalo nothi leyo ukuthi hey ngifuna umuthi wokuthi kukhanya into zami lapho is between you nedlozi la lenyanga yakho nawe and then cut amadlozi out so kukhona inyanga engena chemist njengezinye inyanga ukuzibonisa ukuthi inyanga ishoba lakhe nempepho nesnafe makube nakhona zihamba lapho noma uma elayita umlilo yonke into ibashapo noma lona ikhandlela noma uma ithela isnafe kuba uconnecta more nama spirits akini nama spirits abantu so ukugcekana akudingakala omunye nomunye une journey yakhe ngoba angiyaze nilwelayo ngoba angeke nisebenze ngokufana naleni eni yenze ngokufana ephehlweni well bekuyini form ngaleso sikhathi bekwama basics but the main one yile mawufika ekhaya ngoba idlozi linokujikela cabanga ubuye ephehlweni lijikele likujikele ngisho nedlo nogobela wakho lithi angisafuni kwagobela wakho sengifuna ukuzenzela mina bengifuna nje ukuthi lobu root bakho and nokungalaleli bengifuna ukuthi bayokufundisa nje umthetho wokuthi ukhothame ngoba sikuthola nje usigidlava so maso right ukhotheme then singakhona ke so ugobela nje ukufundise ini inhlonipho kuphela lokho into wasonako konke hayi no bengingasi about that besingathi uzoba inyanga ene chemist sifuna ukuthi ube inyanga ezokwazi ukukhuluma nani nedlozi uqobo lwayo so nayo same applies kuba prophet kukhona aba prophet strictly abakhuluma but manje kunaba prophet ababamba imithi kunaba prophet abagangayo abayenza imithi yokungcola and mina ngikhumbuli ngempela wabona uma umprofeti angikhumbula unesimanga sokuyenza into engazilimaza omunye umuntu no ama extras lawo ama spices ayenzwayo uma umprofeti uzibiza umprofeti uzibiza umhlambululo uzibiza imboni iyaklahla yona ngokwayiya expose yes ngeke usurvive isikhathi esiningi ungathwala manje and then next year yonke into yakho iexposeke ikhandwe nje kanjalo emakhosini akuyokhanya please don't forget to like and subscribe.